Mangabe ke namhlanje usuku lakho lokuqala lokuthi ke usijoine, cindezela ibhathini usubscribe bese ke ulindela zona indaba eze PSL. Iqembu leMoroka Swallows eliye la relegatewa kuyona ke iAbsa Premiership ngesizini eka 2014-2015. iMoroka Swallows ikwazile ukuthi ke ilwele indawo yabo yokuthi ke babuye kuyona ke iPSL. Ikwazile ke iMoroka Swallows emva ukuthi ke ihlule lona ke iqembu leChakuma Mazivandila ngo-3-0 emdlalweni wabo wokugcina wayo kwi-Athlete Africa Championship. Lona ke ebeka ngumsakazi wezemidlalo emsakazweni ke uKhozi FM uJoe Hudla owasakaza iminyaka nje eminingi kuyona ke iSABC la aspende khona ke iminyaka engu-38. Obeka ngumlandeli omkhulu walo ke iqembu leMoroka Swallows naye ke uphawulile ke ngokubuya kwayo ke iMoroka Swallows ke. Waphinda ke futhi ke waveza nokuthi ke ngabe ke iWorld Cup yafika ngeinkathi leza zakudala ekusadlala yona ke igeneration le yakudala. Uyakholela ukuthi ke bengakwazi ke iNingizimu Afrika ukuthi ke idlale ize ifike kona ke ama semi-final weWorld Cup. Kodwa ngaleso sikhathi leso usuku 68 kuza lapha kuma 70s kuza ku 73 la angicabanga ukuthi ubani sasingabheniwe ku-FIFA sasidlala ku-FIFA ebholeni lomhlaba samukele sidlala eAfrika sikulokhu njana namazwe aseAfrika. Ngicabanga ukuthi iNingizimu Afrika lokho kwenzeke ngo-2010 ukuthi iWorld Cup ivela eAfrika izodlala eNingizimu Afrika. Angicabanga ukuthi ngikhambe nathi akade siyabalo njengoba ingenzi kayiwina kanye iWorld Cup ngo-1966. Kodwa ngiyacabanga ukuthi leso sikhathi ngikhumbula Isaiah bethe uMobutu Seseko yake yangena kuma final eWorld Cup yazoshaywa bashaya iNyugoslaviya ngo-8-0. Ngicabanga ukuthi intanga leso sikhathi iNingizimu Afrika sasingadlala suke kuma semi-finals noma ngeke ngisho ukuthi sasingayiwina kodwa nethuba ngesitandard esasikuso kungekho bocoach akuthiwa banencwadi banamaphepha ukuthi bayacoacha kwakucoacha phela ngesikhathina yesa amakendi amaningi ayidlala oChelsea Brighton kwakuthiwa lebo oPress ababecoacha ama team ukuthi bakhathela angakutshela ababecoacha ama team kwabethi coach ngaleso sikhathi abaningi angisho ukuthi kodwa seneshuthi abaningi babe ngasisithupu sephepha kodwa ibhola eladlalwa Victor standard abadlali baseNingizimu Afrika ababekuso abadlali ababedlala eThekwini kubaZulu kuma nama Wanderers boBushbuck kulabantu baseSoweto phezulu ngendlela esimangaliso. Ngakho ke ngicabanga ukuthi umuntu ngehaba nangithi la ngihamba sasingalidela ukuthi siwine ngempela iWorld Cup ngalezo khathi ukuthi leso standard sehla kodwa ningi ngesingafanele sikhulume intende ukuthi tholakala ukuthi kwenzekani yini yenza ukuthi ke sehle kodwa okwazi usibulala kakhulu ukuthi sasidlala sodwa sasingakwazi ukuthi sizigage ukuthi sizinga ngoba sasingadlali nabadlali